Yeah. Shoti nyozam. Zeke is video. It's gone. What's up? Back again, bafethu. It's been a long time since I was on HDTV. Yes, this sir. is Midnight Crisis. Nabona nanakhoneni William Tiger. Into somnyama indoda enamagama amaningi njengemali indoda enesikhumba esidinyiwe. Siyasijal mande. Yes. Bonentaliyane lapha abalibiza uHotman Stumane yebo analapha sibuyile bafethu. Oh, boy, voice akiphansi kaje. Ayikuphi yami voice Lenta ibhema. Yeah, as your crisis said, we're back again on another video. Nabona, new guests, new people. So I was introduced ile. Nzobona na ku description ba. Either way, Kahle mele size ukuthi khamba ngalabantu abayithu. kahle kahle. Yeah. Asocala nganje yami uzositshela ukuthi kahle uphuma apho usukaphi udume ngani khamba ngawo impilo yakho kahle khamba ngelife yakho. See question by question. Sure. And answer. Uzosichazela kahle Ubani? Ufuna uzositshela ukuthi ubani udume ngani. Afele na igama ubongani mfana kaNkosi stage name somnyama kodwa abaningi bangazi ngo150 ngeneke ngiphuma ngiphethe okuningi danisha music afro pop ingoma zothando nani bafithu lapho ngaphandle noma mele into emnyama ukuze ngikwazi ukunakekela into omzelo Ukuze nikwazi ukunakekela into omzelo straight up kahle ucale kanjani lento yokushaya umusic wakho. Mina ukuze ngisho music okusonja yami mina ngithini ebengivaya nazo bezicabanga ukuthi izaza mbamba Yeah. Sicabanga ukuthi ini umjolo ngithanda kusintewani mbamba Usho kanjani? umjolo yinto yabantu ababhali umjolo Okay, sure fair. uthando into abantu abayithu Fair. Shoot angijoli ke. I hope not. Yeah, wena ujolo Angijoli. awujolo Ngiyathandana. awukho groupini ngithi awukho groupini Hayi izinto. Kahle ucale kanjani umusic wakho mfethu? Like yini into inspiring ukuthi uzoshaye umusic othando? uthando Besides uthando, Like uqala umusic nje straight. What inspired nje uja? Mina ngifuna ukuba musician kahle kahle. afeli mina ukuze ngisho music ngicanga mina into ephambi kwami like mehlangana nebeat kuba into okukhulumeka like into ekhona Okay. Sure. angithona Sekazini. fana nawe nje ukukhuluma kwakho noso maybe nasenginama lines shoot nje beat angba sure Asokulalela yonke into yami Afuna ukumuza ukuthi behlanganiseni nje. afeli Sure, awafili. Wena ukhuleva ntwana like life yakho from usaseyintwana like sukephi? Phela mina ngikwazi no. ajozi baba jozi wami Since nje. since. Izinto. So njami wena ke kahle nawe kumele usitshele ukuthi ubani udume ngani mfethu. Like nawe ezengishilo khamba ngelife yakho. Hamba Siphethelile. Mina bafethu igama lami ngolakhe mfana kaManketha ngihlala la eMlilo nsezompholo philiphili. Yeah, mfana abantwana bonke. fana Oh, is abantwana. a Jola. Okay. Sijoli. Sadlana. Simzwile. Wena uinspire music onjani mawudlala ngoba uthandana. Music onjani ufaka kulomqondo. Qondo yaza iyami mfethu.
hayi piano likho right. ngithola nanakuthi i-games ngiyazi yasilimaza sifike khona ngapha Yo. Mara vele lezi zinto kusifike khona indaba yindi mina ngithanda the way ezikhuluma ngakhona vele siyathukana inamakazi ini kasele umuntu uzoprephela ngekuko oluweni shit ngiyawuthi lela tshela ama-details detail bese kushayela nama-punchline wazadelela lezi akhona udanger no hayi inkinga Shazzy. something boma Afropop kasi rap mixed la hayi yanye yo fana amelo silungu danger mina ngicava danger nomdlala manje nje kusona at least isabiza mase sokudlala ekule indaba nawo so strike hayi so nantana uzophelela ku-afropop or usazofuna ukushaya now maybe uzoshaya ikasi rap or ushaya gospel angazi like ama-jeans akho usazochubeka u-experiment ngifuna ukungena kwasani mara akasi rap less ngeke ushaya I'm grand. What makes it kasi rap to be kasi rap? Like I don't know. Is it Venek? Akusivenek. Ivenek bese urapha ngekasi. Kasi life. Yeah. Kasi life. Ngafuna ukuseni ngayo band insamo ye5 rand. Kasi life. Ahlangana noSingi what Kasi life. Nigga la majama. Yang sona seyangi. Yeah, sintona phethu ngathi umuntu ushaye freestyle fast so. We prepare right now. I'm prepared. Simbhekele ibeat. Okonje la sikreni la simbhekele ibeat. manje sithi ayimane la ngeke babuye now we are freestyle. hayi Ufike kanjani? Uthukile kati ba. Uqale nini about like would you say how many years like pushing music? Because I mean surely ngiyangithola ubona lento usese like mncane grade but 5 akhani pusha kakhulu no. Grade 5 sure. Which is when 2000 that's why ngifuna ama years uthi from grade 5 2014 14 so 14 dog damn I understand now since 2014 know it's how many years ngibaba ngiyenzile ngicabanga ukuthi ngeke yazi ngiyenze lento le asingithola enye indlela yokuyenza something mara lokuyabuya lento ukuthi ungangeke baba ungishiyelani umuva ngihamba nawe manje ngiyabona ukuthi hayi singifocus nomabheka ukuthi ngizophila lapha so grade 5 I push wathatha igap year wayibusana futhi wayibusa like grade 8 bese ngikwazi vele ukubhala nami into serious grade 5 khuluma noma yini efana nekasi rap mara grade 8 masike ngikwazi ukubhala sure. What was the first like category music had before Afropop? So you've been with Afropop throughout? Yeah, sure. Sheesh. ucele nini ukurecord Ukhona key 8. Yeah, key 8. My 7 nan gali yes. usasenalo track record or release Lahlekile. God. Nakhona bengirecorda nje ngifuna ukuza ukuthi ngayenza vele into le ngoba ngihlale ngizizwa vele ngidlala stuff. Ngiyahendle. kahle bengifuna ukukubuza mfethu uthole legama lakho somnyama ngoba osomnyama esimaziyo thina uBlake Usomnyama ngumnyama bakhe kahle. Mina ngusomnyama ngisikhumba sami isidimile. Sometimes angikhumnyama nginobrownish. Sangabheka nawe. Khona manje mina ngitsimbi yaseJalimani
ngafika ezinye mara ka-inspire noBlake or nje igama kuphela yazi impala into emnyama eyohlezi ishayinisa into emnyama that's why mashayina yena shayina so ngo-integrate ngoba naye uphusha sometimes makashaya music uyashaya i-afropop nyana ashaya ama-love song so ucabanga ukuthi mfethu ungazibambela etrackini mabangathi nayi-feature nangoBlake or ungamshaya kuleyo feature ngeke ngimshaya kodwa ngazama hayi singatholile ibeat why nonke ama-feature kumele kube yinto ukuthi siyalwa ntangitrackile silwelani let's to make ingoma ibe mnandi enjoy mina ngifuna ukushana emaveni mangifuna ingoma ibe mnandi kumele ngikuhlule fela ngapi amele thina kuhlula ibeat kahle Philippian mina ngihlula umuntu ngena ngicabange ukuthi izofana into enjalo mina ngihlule sure mangibona ukuthi rapper fast mayicula ngicula more shothi uzomela aqala icala then yalandela beluzo into ayenzayo yenza kakhulu okay kodwa mina ngisho ukuthi Blake ngizokushaya nanoma uzoyibona le video akusho ukushaya ngazawe senze itrackile mnandi nje sinikeza abantu umculo omnandi sizomzama athi size mfethu beats kahle sokugaya ngawan sure one beat shayito ishaya usirelax khokha umoya ungitholile angazi ukuthi ukhona kini but yeah okay better twice and this year is it online never mind asdili ngama-beat online nakhona ulunza isitayela sakho lesi anyengasisi ungaya unukuza la kahle nawo rasisa lo muntu awuzokugibela usemnyama ngifuna nalalifile phela sure Shout out Lomza. Lo-Fi Kid somewhere lapho on YouTube. Search Lo-Fi Kid. Ay, Lomza. Washa inzimi ayibhizi. Asibangene nge-crisis. Mfethu uthela nasize nange-convo. Shaya umuthi thina dala susebenzisi. Shout out to Lomza wafethu. Mfana yena ushaya ngebeat. Usamnyama sekangena ngale beat. I'm a chocolate pepper to hey. I'm sad. It's not in my man. I hear you. I think It's difficult. kunindlela kumamele la ukasa kwenzakalani kahle nawe la ekhaya ma freestyle mamela ungavela uphaphi aish wala mamela use your ears yes amarezinto ayekuthi ubhedile mfana at least ngizama freestyle ngizuzama ngizange mphile better than nothing. better I mean angeke ngizifake indaba kuleso sport. Freestyle angiyayibaleka by all means. Yeah. I only do the freestyle masidlala game lokurapper so sure ngoba yabo siphe namagama nje. Uzokhuluma izinto ezirong. Khuluma izinto ezirong. Opposite into engiyenzayo. Ntanga masochoka phuma noma yiliphi igama. Zizo sesiyindanga freestyle.
freestyle. Hayi baba. Usafuna ukuzibhithela Ngisafuna usasecha lapho. Sasecha. text. Utali. Uye lo cula ngayo. Hey, no. Shout out to Tali. Shout out mfethu. Umphula inhliziyo kayiwana zosigaya ingoma ezigreat nomuntu lo. Sizwe ukuthi maka heartbroken iphuma. Yathembisa. Nali beat. Yathembisa. Nyazi leli ligreat. Yathemba. Uzozwa wayekuthemba. Afile. Teeth million. Oh, okay. So on your phone. From the Gupta level. Gupta. Bavezela into yakho batshele enye into nayo phela. Ukukhumbula manje ngathi Gupta. Ngifakile iGupta bafethu. Cela silandeleni iGupta sizo ngaphakathi kwe-jacuzzi sonke. Futhi kumele liyashandisa. Danko. Yini iGupta? iGupta impahla abantu abazi into right. Yes, ayikhuluma impahla yamagupta mabidom mawungazi iGupta sazi ukuthi mama isearch umkhumbuzo yabe yonke indawo afike nezwa yonke indawo search Gupta Gupta sibona ukuthi yafika Masho amazing level. mina ngikholwa ngokubona ukuthi siyibona Sibona ithola button. Tashele ukuphuthume kwa IG fast izoyithola ukuthi search Gupta kuphela Gupta level. the Gupta level. Unakhona ukrap. Ungadlanga button. That's angibuza ngiyakwazi. Bafethu niyabona manje Phela amaGupta amaGrootman bangibonisa amaGrootman kusho ukuthi iGupta into eqinile ngithanda phela yena IG
security officers asiyekwenje ngitholakala umoyeni Jamon uzidlela ama-cherry kuphela ke kahle wena wile out le masifuna isitoko sibizayo uyazi feel manje wangazanga nayibhinyana ke Qanyana azange ngisho ngithi phela bafowethu kumele si-order kumele ukhashwa kithi Afid next time next time angizoniphathela bona baqonde bagcwala bagcwale kule room ya Sure. sicela singaqoshwa mara Awawaka. Hayi phethe. hayi izinto Uthole hayi izinto hayi yeah phakathi la ukutha phakathi ithenga manje ba sizoyifaka lapho DM for prize awuthini download Bekumele uvele uscreen record lapho uscroll lapho. yeah ngitaka ngiscroll ithombe eziyi-2 Ha. oh yeah yayibona into emnyama ke lapho eish yeah mfethu yabona le Samsung sengijengela manje afike sinicheck elinye ibeat siyifake ikude apha kuze download Angisashayela ibeat angiphethe efonini ngagibela. nama-beat lapho shaya beat boy khona elokugcina indawo nish yabona lama-file wa-WhatsApp abhalwe audio kambala Ngimele wonke nawo balale. ngizomamela ama-voice note kucala Afid. ntanga sokubiza uzosiphathela isitoko wena yeah asombiza mfana Manga. subscribe like comment share Tell your friend. to tell your friend Ayotshela umngane wakhe, ayotshela umngane kagogo wakhe. Abumngane omkhulu. bazopopola Senza abasana. HDTV podcast. Awuphinde uthe ubani lapho ivoice yakho ikhulumela phansi indaba. Angithengile bafethu uHotman Toto lapho kuma-IG and things ku-Instagram utholakale ngosixhumane ya mara igama lami langempela ke ulakhi bese sibongo wakazwana mfana kaMangethe. Vele ngifuna ama-social media. yes Afede senomzwili. Toto. abizeli ungashaya hip-hop mntana ungashaya hip-hop abangaziyo vele bangazi ngoToto abaningi bangazi ngosixhumane abaningi bangazi ngolakhi anko ya ishu kana sema for end of fire ke le sizwa athi uzoyishaya hip-hop lo baba yeah subscribe like comment share bafethu nimshayele round ezone 4 phethe isitoko lo baba anytime is tick time ngazi ukuthi ibeat lakabani bafethu khona abantu ababhaya bangiselela ama-beat if ngisebenzisa ibeat lakho in-text I don't remember that shit lele mele ngaliculela lele fuck oh, I think I know who this is The nine. It's Urpet Some marinate. salomame Cela nisithekela ama-producer la esinama-artist ahangile ngo-beats anile but eyothenga sapromothana nawe uzithenge lapho noma ungenzi next fast balance itsani just as long as ubukele zithenge uzifake lapho ubani othi nabanyazi
kunini esimile usapractice ngimamela ngithi ngibajela mamela mina mangeni nakancane simuze ngoba yimameli rapper ama-box uzoniraphela one day bafethu vandaag hey ingqondo yami islow Shower box now. Shower box. I qala phansi. sekahidi Yeah. sibone Asante concept yana ke. bro concept Yana. Sloppy Bank Ai. sopa mabank Ai. Throw my bag. Throw my bag. Throw my bag. Guy, join. elokjoyina like another word ufuna ukuyenza riding yamagama hayi PlayStation wena nabantwana Europa mapenge. PlayStation Wena. abantwana nakho I think I'm young, man. Oh, yeah, I think that you man. Oh, you drinking in the bank. Oh, with a bandana on a now. On a touch and get my game, petty money. Petty man, get my game, petty money. Get my game to the big bank. But I need goals, put the man, put my team, man. Put the samba man. Who I know, man. Guess what told you, man. Sropa Mabank subscribe lapho ngizothola imali before ngiroba the bank una wena at least the same awunani bafethu I don't know how long that was but Yeah, that's you're it bank. sirobile saroba it's time to go get the money in the bank imagine Thathe nabantwana sodlala amagame. Bantwana. Okay, bafethu subscribe, like, comment, share. Since our sunny HDTV Midnight Crisis. William Tiger Demnyama bafethu. Oh, Hotman Stroh. So, next time, bafethu. Yebo. we out I'm out.